Usuyodayisa into zami. Akasebenzi kanti? Uyasebenza, kodwa manje angimazi imali uyishonisaphi. Usazozi ukuthi imali yaphi? Angimazi mina ukuthi imali uyishonisaphi, angithi. Engikwaziyo ukuthi ngiswele ukudla nala, yabo. Ngapha nomuzi awusakhokhelwa, ifenisha yami ayisakhokhelwa, akusekho okukhokhelwayo kwami. Abese ethina yindaba ungapakishi impahla kuyovakasha ekhaya kini ngoba sinakudla. Nangempela, sorry, I was okay ukwenza lokho. Ngithathe isikhwama, pakishe. Ngazi ngipakisha nje suitcase nyana, siyahamba. Ngapha ubhizi ngihlanganisela umsebenzi, nawo lo msebenzi angihlanganisela wona ungidinga ngisempangeni again. So ngahamba ke ngaye ekhaya nayo ke, he drove me ngemoto yenkampani, ongibeka ekhaya. Masifika nje ekhaya egate, afika ngibeke egate, athi, "Right, Nqobile, enza nje." Esifika lapho uma ubhizi uyicentela igceke, yabo, ulungisa ingadi, athi, "Yenza nje, ngena la ngaphakathi, ufike utshela uma wakho ukuthi ngithi angisakufuni." Njengamanje? Ya, ayi, i-pride yami ayivumanga ngincenge. Ngehla nje emotweni nesikhwama sami nengane yami, sangena ekhaya qoqo, sivakashile, yabo. Okay, hayi, jabula uma umzukulu wakhe wokuqala phela nalo ngiza naye, jabule uma uzophatha ingane nani nani. Hayi, 2 weeks later kufika isheriff. Mifika ithi, "Uma wakho uyakweleta ngeflat eliseThekwini, sizodla lo muzi lo." Uyacabanga, ngilincenga isheriff, ngithi, "Ngiyakucela, imina owaletha isigebengu ekhaya, ngiyakucela, cela ungayenzi lento, cela ungayenzi lento, ngiyakucela." Yeyi, ngamncenga lo bhuti, ngathi, "Ngiyakucela nje, uma wami usanda kushonela ubaba, uzovela afeke uma ungathatha leli khaya." Okay, athi, "Case, sengicela sixoxe ukuthi singenza njani." Ngithi, "Angazi mina, angikukho engasiza ngakho njengamanje. Nami anginamali, angisebenzi, anginalutho, angazi ngizosiza kanjani, angazi yini ekufanele ngiyenze, kodwa ngicela leli khaya leli ungalokothi, ngiyacela." Yazi ukuthi kuze kwaze kwasiza ukuthi kubuye usisi wami from overseas, ngoba lo ulokethe nje angeke, angeke nje, khohlwa mina, akukho proof ukuthi yimi okudale leso sikweletu, asikho egameni lami. Hayi, saqala ke, yadlala ke ifilimu ke after lokho, zaqala zaphuma ke indaba, sekubuyisiswa wami phesheya, wafika wakhokha ke. Yakhumbula ukuthi bekunosisi wami ohambile okwenze okay. Yes. Yes, uyabuya ke, wasikhokha isikweletu, saphela. Right, qala ke manje ke sengithi ngiyobika kumkhongi ke ukuthi now usethe akasangifuni. Mind you, wafona ebusuku naye ngo12 ebusuku impela, wathi kimi, "Ngicela ungenzela kanje, ngicela ukuthi siyo divorce mina nawe." Ngathi, "Are you sure na?" Wathi, "Yes, ngisure, ayisekho indaba yami nawe." Ngathi, "Hayi, ngiyezwa." Ngihambe ngiyotshela umkhongi ukuthi usethe wathi hayi ke, base bengiqhululela ke, bengitshela ukuthi, "Hayi, lalela, yabo wena, siyakutshela ke manje, kubeke lokhu la, yabo, le yangane ezelwe ingane yakini eyamyeni wakho. Lokho nje sikutshela manje ukuthi uyiprepare ukuthi kusazovela eyamyeni wakho le yangane. Two, wena ngesikhathi ubuya uza kwakho ngama weekends, bebehlala kwakho, akaze bahambe. So ngesikhathi ubuya wena uza kwakho ngama weekends, wena ubusuke wena bayathathwa bayofihlwa kwamngani for that weekend ukhona wena, ebese uma usufona wena usuthi sengisempangeni, kuyikhani belandwa kwamngani, bebuyiswa belethe ekhaya kwakho." Lapho wena Akaze uthi bahambe. uyareport ukuthi ngihambe kanje? Yeah, yabo lento yokureporta le. Siyayikhuluma ngelinye ilanga, yabo lento yokureporta yi. Some people abayideserve. Ngathi ungayithulela nje, wenza into yakho, qhamuka usuqhamuka. Lapho kulesiphithiphithi, Sinqobile, umntwana unangakhi? Sebanangakhi abantwana? Yenzeka yonke le Laba drama. abancane abazelwe? Yes. Owami wayeno 9 months ngesikhathi ngitshelwe ngibekwe egate. Wayebheke ku 10 months. And then lo owengane waye ngicansi ngoba umntwana wateta ngoNovember, yabo, November 2007, mina ngateta January 2008. Bashiyana ngenyanga. Inyanga nje, ehe, ukusho ukuthi yena mhlawumbe wayezohlanganisa unyaka. Ya, wayebheka impela uma ngabe wayengawuhlanganisi unyaka at the time. So ke la indaba la ikhona, bangitshele ukuthi yonke lento ibiyenzeka kwakho siyayazi thina, wasitshela ingane isakhulelwe ukuthi uyimithisile. Bambalana ke lo muntu owafona wathi ubaba wengane ubhuti ozalwa ubaba omncane, umfana osamncane nje ozalwa ubaba omncane, watshela ukuthi wena uzofona uthi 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 kunkosikazi wami. Okay, uskwiza wami ubhuzum lo behlale ngiphelezela masihamba, ubesuke eyohlala nengane ekamereni ukuze ingazitholi ithuba lokuthi ikhulume nami or ngiyibone. Bonke bebazi ukuthi leya ngane ikhulelwe, mina ngingazi. Bebazi futhi ukuthi ingane njengoba ikhulelwe nje futhi ingane yami, yeni wami, yimina obengazi. Kuthiwe kimi-ke, okay, uthi wena ubungasagroselwa, lalela-ke, igrosa ibiya kwa makasisi wakho, iphinde iye la kuhleli khona usisi wakho, ngoba bathathwa bayahambiswa bayofunela umqasho le kaMashu, u-four room abawurentelwayo umyeni wakho, uyabagrosela khona, ufundisa ingane le ena-14 esikoleni, uyarenta, I mean, uyagrosa futhi nakakhabo makasisi wakho le emakhaya uyagrosa. And kuthiwa bayasho impela, kuthiwa iSAFA imali kumyeni kaNqobile, uyasondla. So nje kuyo yonke leyo nto leyo, usisi wakho esetholile ukuthi ingane yakho, ingane yakhe imithiswe umyeni wakho, and umncane lo mntwana una 14, azange nje avule ne case ye rape, wavele nje wazibonela imali. Ibambe wena. Athi ke sisi wami metshela abantu, athi usibari uyena ubaba wengane yengane yami, uzolobola kimi usibari. So yonke into elapha emzini kaNqobile nje yomntanami, yonke into elapha emzini kaNqobile nje yengane yami. Okay, ngitshelwe nje ukuthi kunomuzi lapha, bayarentelwa, bayakhokhelwa, yonke into is taken care of bona nje, kwabo kuvuka baphefumule, kukhokhelwa ngisho ingane ecreche nje, yonke into nje is set for bona, ba right njengoba wena ulamba wena ngapha. Bonke nje bayanakekelwa, but into abatshelwa yona ukuthi bangalenzi iphutha lokukutshela wena, ngoba wena wathi uma ungathola into enjenganaleyo uyobulala ingane, ubulale noma wayo. Yakhumbula leya Yes, angry lokakwata reply lo, engayenza? Yebo. Yebo, sekuyuzwa yona ke, sekubanjelelwe la kuthiwe nje kuyona. Basopha. Yebo, hayi, bese kuthiwa hamba ukuze ulithole iqiniso, hamba uye ku-forum lesiwushoyo, bangidirect nampela ngihambe laphana. Ngangihamba nosisi wami, ngihambe, mangifika ngimthole usisi wami lo mdala ngempela nangu khona, ngimbuze, uyenza kanjani into enje kimi? Ah, athi kimi, wena wathatha ingane yami wayinika umyeni wakho, ufuna ngenzeni mina? Nami ngisecure ikusasa lengane yami, silambe thina, sihlupheke nengane yami, nibe wena nomyeni wakho nenze nje? Uwena wanikela ngengane yami. Ngithi mina, nganikela ngengane yakho kanjani? Ngoba iyazi ingane ukuthi mina ngiyazi yonke lento. Hayi, bese ngiyibuza ingane ukuthi ngicela ungitshele ukuthi kwenzakalani. Ithi ingane, baba, ngangibuka imovie mina ebusuku, kusho ukuthi babebuka lama movie, akhumbula lama movie ayidlala ko ebusuku lawa. Ehe, uthi ngangibuka imovie mina ebusuku and ubaba kwasedlala iscene ye-couple thizeni beromansana. Ubaba wavuka ebusuku ethi uyochama, ngithola ngibuka i-TV, wasezohlala nami, sabuka naye i-TV, kanti kuzongena leyo scene. Ubaba wasengibiza ethi angizohlala eduze kwakhe, nganqaba. Ubaba weza kimi, wazongibamba kusofa, wangirape. Ngathi mina, okay, kwenzeka kanjalo nje, like once nje, kwayukuthi sekuphelile, akaphindanga yini? Wathi cha, akaphindanga, kwenzeka once, waxolisa ngakusasa ekuseni, wasengitshela ngicela ngingakutsheli or else ngizophindela kuhlala le emqashweni nomama. Ngathula ke mina. Okay, na find out nini ukuthi ukhulelwe? Ubaba wangisa kadokotela because wamilwa nje izinto esikhumbeni sakhe. Okwesibili, nami nganginothisile ukuthi hayibo, lo mntwana lo ngimthengela ama pads ngoJanuary, asaloku esasetshenziswe Enjalo, kanye, akaphinda ngawucela amanye. Kuthe ngibona after ngikubuzile lokho, ayisesusiwe lapho mina ngikwazi ehlala khona ama pads akhe. So usethi ubaba wangisa kudokotela, udokotela wangichecka, wathola ukuthi ngikhulelwe. So the whole time umntwana ephalaza, kuyaziwa ukuthi uphalaziswa yini, yimi ongazi. Sonke lesikhathi kuyaziwa ukuthi umntwana nje engekho right nje, kwenzakalani ngaye, yimina nje ongekho esithombeni, yimina nje obhayizayo, yimina isithingithingi, yabo nje, nginziwa isilima nje la. Okay, kwamele ngikhethe umshado wami Noma ilengane. Ngithe ngisahleli lapho ingane isangitshela ukuthi kwenzakalani, siyangitshela ukuthi yikho ngangithanda ukuniqhatha ngoba ubaba ngangibuka ukuthi wenza isilima, wayesengilalile ngase ngikhulelwe. So yikho ngangilokhu nginiqhatha ngiqhatha, ngangifuna uhlukane naye. Uhlukana, bahlukana ngoba lo mntwana seka develop ama feelings for umyeni wakho, or unihlukanisa ngoba uzwa lento ayizwayo? I think wayicasukile umntwana. Kuyanyanyisa vele uma uwumuntu nje nawe wesifazane, kuyanyanyisa even unomngane, uma umazi uboyfriend wakhe ukuthi khona into azenzayo noma uyakushela wena, kodwa kumani phambi kwakhe ulovey dovey kumngane, yabo, wena kubeni kwenza isilima kuzokucasula. Mina ngicansi wayecasukile ukuthi lo muntu, umama akamazi lo muntu lo, ukuthi unhloboni umuntu akamazi, kusanemfihlo enkulu ahlezi phezukwayo. Ngiyacabanga ukuthi kwakuyilokho. So uma sesho njalo umntwana, nangu husband ngapha efika, kunomngani wami ke bengisebenza naye kwi-insurance. Lo mngani besihamba zonke indawo naye, uyawa uma usenza la msebenzi uyashelwa, yabo. Uma bebona intombi nje abanandaba, bayibona iring, abanandaba naleyo nto. Abantu besilisa nje ave benakho kungabi nandaba. Uyayibona iringi uzongishela, akayiboni uzongishela, ngisho ngathi ubona umyeni wami uzongishela, uyamazi akamazi, akumhluphi. So lo mngani wami silokhu siyaxoxa nje njalo, uma nginama-complaints ngomyeni wami ngiyamxoxela, yabo, yonke into. So lo uyafika la engikhona kula, silapha ka four room, sakhuluma nosisi nengane. Uyafika uzoba akabagroselile, uzobatshela ukuthi uzobagrosela nini. Athi na nangu sibari fika casha, atshele mina usisi casha, ngicashe nangempela. Uma ngabe sengi behind icabha, ngimuzwe khuluma, ayikwale man, no, this is my husband, ngimcashela kanjani umyeni wami? Ngimcashelela ini? I must find out the truth namhlanje. Ngiphume, mangiphuma ngiqhamuke nje ngemva kwasisi, ngiqhamuke ebhekisa ingane ephezulu eyiqabuza, ethi mncwa mfana kababa, ubaba kade akugcina. Ngathola kanjalo ukuthi ingane kamyeni wami, ngathola kanjalo, ngangakukholwa. Khumbula kahle ukuthi ngabambelela odongweni, ngehla kancane ngodonga, ngaqosha amaphansi, ngibuka ukuthi lento ngangithi ngoyibona kuma movie, ngangithi ngoyibona kuma magazine or yabona nje ngoyifunda emaphepheni. Not me, yayenze kimi lento, yazi kwangathi khona zothi buka Nqobile uyaphupha. Uyaphupha. Yabo, ngethuka, naye wethuka ukungifica lapha. Uthi kimi, "Sabona sisi." Usengibiza ngosisi. Ngithi mina, "Usungibiza ngosisi?" Athi, "Ufunani la?" Ngithi, "Cha, ngize emndenini wami, wena lo ubekela." Athi, "Wana right ukuba la lapho ukubhizi ukhuluma nami." Ngiyaphuma ngiya emotweni la afike ngayo. Mangithi ngiyafika emotweni, nangu umngani wami engihlale ngimxoxela iy'ndaba zami, yazini, ukhulelwe naye ingane yami, yini wami. Hayibo. Ngiyakuchazela, ngiyakuchazela. Ayibo Nqobile. Lapho lapho uyangihleka umngani. Awukakatholi ama-answer ukuthi umfana kababa? Never. Yini yona i-answer? I-answer sengiyitholile phela impendulo. Umfana kababa uye nje, umfana kababa uye lo, akusekho ukudlula lokho. Iqiniso leli mina bese ngilifihlelwe unyaka wo, like ngizothi 2 years, because ngizingazothola ingane isinonyaka izelwe, yabo. From ikhulelwe ingane yakithi, yaze yateta, yaze nengane yakhe yahlanganisa unyaka, kuyikhani ngithola iqiniso. Then uchomi yebhoza yena? Chomi uyafa ihlaya, uhamba nochomi wakhe, uthi nangu umkakhe, uyena lowaya. Mangithi ngiyamfonela, ngimbusi, "Mnganami, ngikuthembile, wenza kanjani lonto kimi?" Wathi kimi, "Wena uhluleka ukuphatha indoda." Hayi, mina nginankinga, mina ngiyakwazi ke mina Ima ukunika Nqobile, intambo. Ngifuna si understand. Ufike emotweni. Uthola ichomi yebhoza. Upregnant. Uthola njani ukuthi umntana wendoda yakho lo, I'm pregnant? Okay, before lokho ngase ngitsheliwe ukuthi kunentombazane athandana nayo ayiletha kwami uma mina ngile eThekwini. Angithi labo sebatholile u-four room wabo. Njengoba mina ngithathwe ngayobekwa kuma, and unokuthi usaya ekhaya le emakhaya usayovakasha, kanti usuke uyolala nanangumnganami. Bahamba bobabili. Ngapha uBhuzo Mskwiza uwenza ama calls to o big brother basemndenini, uthi ubhuti usesitholele umakoti omusha. Hayi, lo mamkhize ongalithanda ikhaya, sinoma sinomakoti omusha, simthanda ukufa, uthanda nekhaya. Hayi, ngoba ethanda ikhaya, ngithi kusuke kuyolalwana lapha emakhaya. Mina ngina business going there because akukho mamezala, akukho babezala, khona umuntu ogadile. So yini ezobe ngiyisa khona? So nangilo semithi naye wangitshela ngidlule kokuphatha indoda. Yazi ngathini? Ngathi yazini, awuyiphathe. Ngathi yazini, ngenza nje iphathe. Khona into engifuna ukuyibona. Phatha leyo ndoda. Ngathula phansi. Hayi ke, ngathula ke. Ngibonga ngisaba ke mangithule. Ngoba ngisuke ngizokuthandazela nje, ngisuke ngizokuthandazela impela kabi. Ngathi nje athi ngiyithulele, mphathe sisi. Ngabuza ingane, ngabuyela emntwaneni. Ufuna senze njani? Ngathi ngiyafuna mina lento le iphele, ngiyafuna nje baba ayikhokhele lento ayenza kimi in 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 in. Sekufanele ngikhethe umyeni noma ingane. Akhethe ingane. Sahamba sovula icala. Right? Sasiqeda ukulivula icala ngantambama because lento yokushada, yabo, iyawuhlukanisa umndeni phakathi, iyawuhlanganisa futhi. Mase kuhlukana futhi iyawuhlukanisa phakathi. So emndenini wakho kuba nabasayida nomkhwenyana. Kanjalo nasemndenini wamkhwenyana kuba nabasayida nawe, kube khona nabasayida nomkhwenyana. So nami bekukhona emndenini bebesayida nami, emndenini wakhe. Bengitshela ukuthi usekwenze ku 1 no 2 no 3. So bathi bangitshela ukuthi hayi, sithola i-call la. I-call ithi wena ade uyovula icala. Ngiyabona ukuthi okay, usisi wami usetshele usibari ukuthi mina besiyovula icala. So ngafona ngeviki lokuqala, ngathi ngiyabuza ngale case. Ngoba i-case number nganginayo, bathi hayi, lisaphenywa. And then 2 weeks later ngiphinde ngifone, kuthiwa it does not exist le case number. Sekuthengwa idokodo. Hayi mfana, ladina uhlanya ngendlela engicasuke ngayo. Hey, ngangicasukile, hey. And ngabona kahle ukuthi le angisayithatheli la. Ngiyisa le. Ngabhalela uBheki icele straight. Ngabhalela yena nje, kwakusabhalwe incwadi isafexwa. Faxa incwadi to his office. Ngabhala igama le police station ukuthi benze ubukhwabanisi, benza nje, benza nje, benza nje, benza nje. Ngafonela, sengifonelwa iyona i-police station, sithi sicela ubuye uzovula icala again. Because ucolonel wakhona wayekhulumile nami ukuthi ngibomtshela if kukhona into engiyidingayo, ngibomfonela in in. But usethi kimi, awukhulumanga ngani nami indaba yecala? Mina ngikhulumani? Idokodo lilahleke ukhona. Lilahle kanjani idokodo ukhona? Yabo. So ngabizwa ke, ngathi anginayo, nginayo imali yokugibela, bathi sizokunika. Ngahamba ke, bayongivulisa icala again. This time lase liyi water tight ngoba balivula ngami, balivula nangengane. So ke la baboshwa ke, kwaboshwa usibari, kwaboshwa nosisi. Usibari uboshelwe i-rape, usisi uboshelwe ukwamukela oplastiki ngengane. Ngoba wayetheni, si right thina, usibari uyasondla. Yabo. So baboshwa ke laba bo2, bahlala bobabili ezitokisini. Because Bamthola ithi kumele. siyicacisa ukuthi kuboshwa umyeni wakho. Because mawuthi usibari manje, umuntu olalele ekhaya uzodideka. Angithi phela kwasekuwusibari, kuyimi isilima. So kuboshwa umyeni wakho, kuboshwa nosisi wakho, uma wengane. Ukuthi wena wamukela njani oplastiki ngomntwana ona 14? Yebo. So bazama ke ke ngendlela ababezama ngayo ukukhukha i-evidence, bazama ukuthi benze engazuthi umntwana was older. Mhlambe bazama ukuthi at the time ezala wena 16, babezama nje ukukhukha into engekho. I think babethole ne-lawyer enamanga kakhulu. So yeah, thin line between i-lawyer ne-liar kuyafana. So umntwana akangeza ecourt ngelanga lokuqala lokuya ecourt. Emveni kwalokho kwangafonelwa umseshi wecala ethi mina kade ngifikile ngizosula icala, so ngizoboshwa. Ngithi hayibo, akaze ngifike mina ukuzosula icala. Hayi, lahlala okwesibili akangeza umntwana, lahlala okwesithathu akangeza umntwana. Hayi, la withdraw ke, laphela kanjalo. So mawucabanga ukuthi umntwana bekenzwa yini ukuthi angaveli ecourt? Ngokusho kwakhe, sengimbuza nje, sengithola ithuba lokumbuza ngelinye ilanga, wathi kimi wayedictatelwa yena ukuthi akenzeni. Ngoba kwathiwa nje ungqocansi uzokunaka mase kuboshwa uma wakho, ngoba leli cala lizobopha noma wakho. Ungayi kuleli cala ngoba manje akakwazi ukulidropha, lizombopha yena. Futhi angimazi nalo muntu abamthathile mina, abamtholile abathi uthe uyimina uzosula icala ukuthi ubani. So sekufanele kuboshwe mina manje, ngoba phela icala le rape kahle kahle mawulisula kade ulivulile liyakubopha. So ke ngahlala kanjalo ke necala seli withdrawile. Baphuma. Ya, ngapha umuzi wami uyadliwa, uyavalwa, sekufakwa ingidi engingazazi. Yo uNkulunkulu, ngathi mangifika lapha kule ngiyingidi ngifuna impahla zami, ngiyagqekeza, ngithe ngibona kwakufika amaphoyisa. Kwathiwa wena uyagqekeza la. Ngithi mina ngigqekeza kanjani umuzi wami? Umuzi wami lo guys, yini? Anikwazi umuzi wami. Okay, cela ningidedele ngithathe impahla zami ke. Ngicela ningidedele futhi ngikhale. Ngithi ngicela ningidedele ngithathe nje into zami ngihambe. Yazi ukuthi ngaphuma kuphela nento zokugqoka. Lapha ya ngahamba. So nagcina nidivorcile, naba nayo i-decree of divorce? Okay, into eyenzeka after yonke le drama nale dilemma, conniving konke, kwabe sekucaca ukuthi uguy nawo sibukeni la unengane, nengane kasisi wami, unengane manje nomngani wami. Abuyele esontweni ke, thandaza ke kabaka, haleluya, uzobuya, uzobuya we my, hey my makholwa, bethi mbize eringini, mbize, mmemeze, bize igama, ngiyadlala kodwa ngathi hey kumele ngihleke, yazi ngiyadlala ngathi mana kuthiwa ngimbize la eringini. Kushiwo esontweni lapho ukuthi thandazela le ring yenu yomshado kuze abuye. Mind you, the senior pastors ebekade besiphethe, mangithi ngiyabatshela, umama wakho uthini, inkinga ukude ngabe siyakuthandazisa. Ngithi sengisempangeni, bona basele eThekwini, inkinga ukude ngabe siyakuthandazisa. Bengingekude nokweshumi kwami njalo ngoba bekungena nge-bank account, but mase kufanele ngithandazelwe sengikude. Une-distance umthandazo. Yayizwa leyo nto, wasabluetootheki nix. Yena umyeni wakho usaqhubeka uyashumayela ivangeli? Ngiyamazi yini, ngoba ngingazi nokuthi kwenzakalani ngaye, angazi. Ngapha ubhizi ufonela abangani bami, uyabatshela nami nababezitromisi bonke nje, ba receive ama calls, lalelani ngisamfuna umngani wenu, sengimshiyile, sengiyolobola mina kwalo engithandana naye manje, usho umngani wami ke. Uthi sengiyolobola mina kwalo engithandana naye manje, alisho igama lakhe. Abatshele nje bonke abantu kungihlambalaza nje, uyabafonela bonke ababekhona nje emshadweni, abaziyana inamba zabo, uyabafonela, uyabatshela, bayangitshela athi si-receive i-call and uya kulama restaurant lawa beya nawo kuwona, nakhona mangithi ngiyafika kuthiwa kade kukhona umyeni wakho la behamba nento, bayangishalazela yabo. Kunje kune drama nje empilweni yami, nje akuhlalisekile, akukho right, akukho mnandi. So ngapha ke esontweni ke ke hayi ke faster, hayi ke kwathini kwathini, hey ngayenza leyo nto mina, hey ngayenza 2 years, yezwa, ngifasta, ngiyathandaza, ngiyakhala, ngikwenza konke, ngiyadabukisa. Yima ke sesinqobile, wenza lokho, uyafast, uyathandaza, wenza, ubusomfuna back? Umyeni wami, angithi ngisho njalo nje umyeni wami, yizwa ke, ingene i-call, kuthiwa ayi ingane, umyeni wakho ubesehlala emqashweni thizeni, ubehlala nengane kadadweni, uyibalekele, uyishiye ikhulelwe, wena ongenze njani? Ila ngasukuma khona ngathi no more, angifune emyeni mina manje, sengi-right. Ngasukuma ngayo-apply i-divorce, ngathi no more. The same The same mntwana ngane lo wa yasekhaya. 14 years? Yebo, isina 17 ngelapho. Umphinde umntwana wesi-2? Yeah. Sinqobile. Yeah, ngahamba ngodivorce, no more, no more, ngi-right mina. Lo muntu ngishade naye ngenangane, ngazalelwa ingane yakithi kuqala emshadweni wami, kwazala umngani wami phakathi emshadweni wami. Mina there's nothing wrong with me, ngizalile nami kulo mshado. So if kuwukuthi kanjani kanjani, I'm done. Hayi ngahamba-ke ngayo-applyela i-divorce. Hayi mina ngike ngizwa abantu bethi i-divorce iyabiza, mina ngayikhokhela u-R76 nje, yaphela nje futhi kahle. Angazi ke, mhlambe ngoba kungasekho lutho vele to actually divide, ngoba nomuzi wawusudliwa, ngithi imoto yami isidliwe kahle kahle, sengisele nempahla zokugqoka nengane. Yabo, yazi ukuthi ngamdivorce ngazi. Wayengekho nje court mo? Hayi, yaphi, okuyeyami divorce. Wayibona yena nje esefuna ukubuya nakhona, wazoyibona esedivorciwe. So umithisa lo mntana kasisi wakho, ingane yesi-2, uphi uchomi yebhoza? Chomi yebhoza, ngizothola i-call, kuthiwa kade bexabana, baxabana in such a way ukuthi ugeli wehle nezikhiye zemoto emotweni, engafuni ukubuyisa ikhiye zemoto kuyena, le moto ahamba ngayo. Uyakuthanda ukuchoma ke lwa guy ngezinto engezona ezakhe, and mina ngiyawazi wonke ama-punchlines akhe, yabo, angaqhamuka ngemoto yakho, and then the following week athi, "Hey, imoto yami ivele yashaya ugravel, ngihambe kakhulu ngayo gravel." I know ukuthi hayi, bengesiyakhe, yabo. Unamanga, ushaya nje unzima ugqonqa, uyabona nje unamanga. So ngabe ukuthi okay, kukhona imoto ubeyawathanda ke nalama take overs, lezi moto lezi ziyama take over, yabo, where ezoqhubeka ne-installment yomuntu ohlulekayo ukuyikhokhela. So kusho ukuthi wayeyithole kanjani naleyo moto, ngoba mina ngikhathi ngihamba ubengasenamoto. And kwafika ama-calls amaningi, abantu bethi uyasikweleda umyeni wakho. Ngithi akusesiyo wami, angihlali naye, angimazi, yabo. Babe baningi, ngisho iboss yethu, ngoba sasisebenza enkampanini eyodwa, yafika izothi uyasikweleta, ubesephucwe imoto abantu abakweletayo. Imoto yenkampani isihleli kwemunye umuntu amkweleda imali, yabo. So ube leyo nhlobo yomuntu nje namanga. Hey, yabona, hey, ngayifaka laphana, hey, angiyikholwa leya nto. So usesuka lapho uchomi yebhoza ke, unqaba nokhiye wemoto. Uyazi uthi nami le moto eyami. Angithi nalomkhuba ke, yabona nje abantu besilisa bo abafana, uma ezothi kuwe uma ngoba nakho ethandana nawe phela, encenga ukukuthanda, sengikubona ikhathi ey'ningana lento ukuthi uma ufika endlini, mhlawumbe uma enendlu ngaphandle kuba athi, "Yabona nje endlini yakho into eshodayo," lokhu ethi eyakho wena muntu wesifazane, yabona. Kukakho mama la, kushoda wena. Naye-ke wayitshela ukuthi imoto eyakhe. Oh, ukuthi hayi, imoto yethu imoto mama. Yakho mama nawe, yabo, yethu babili le moto. So uma esugele sethi phela mina ngithandana nawe, le moto kufana nokuthi nami eyami. Sekuthiwani kuye? Hey, umkami useyintabeni ngenxa yakho, umuntu okufanele abuclaima le moto athi eyakhe, ongakaze akwenze nalokho. Awukwazi wena ukuthi ungazothi le moto eyakho. Sekuyaxatshana, sekukhunjuzwana lezo zinto. Mangizwa kugeli-ke kuthiwa wayigqoke i-dress usuku lonke, stress owumfana esemshiyile laphaya, sefike namaphoyisa wazothatha imoto yakhe neyikhiye, yabo. Sekuze kubizwa amaphoyisa, into engakazi be-involved mina kowami umshado. Kuthiwa wayehamba ethi, "Ngangithi ngizoshada nomfundisi." Animbuzi ngathi wayemthathephi umfundisi, but mase ngithi ngiyayolandela-ke kahle, ngezwa kuthiwa hayi, ukhondolo la kubo vele, ukuthi nje emadodeni abantu bayayithathela vele. Okay, okwabo bodwa, but mina okwami kwase kuwukuthi ngiyaphuma manje nakulento, angisafuni anymore ukuyithola ngiyigaxele la. Kuko konke lokhu, sisinqobile, akakaze akushaya mhlambe, akubeka isandla or nalwa nje physically? No, hayi cha, ngabe ngamsukela nkosi yami. Akakaze, akakaze. Wayidle ngamanga nje, hayi, kwakwamanga nje kuphela, yazi. Wayeyimithisela nje yena Hhayi, nje, ezenzela abantwana. wayeyimithisela, ezenzela abantwana, engakhethi futhi uthi kephi, udle ekhaya, ushaye ekhaya, yabo nje, wayengenankinga ukuyidlela khona la endlini la. Esontweni kona akukaze kwavela ukuthi kukhona busy nabo abo sister mhlambe? Yazi, esontweni uma ngithi ngiyalandelela, bebe baningi abantu ababesazi le story, mina wayengazi. Kunomngani wakhe, umfundisi owumngani wakhe, engamthi esahlangana ebandleni lakhe, siqala ukuhlangana. Lo mfundisi udumile, ngisho nawe uyamazi, ngeke ngimusho, but nje kwakusanda kufika nje, bakade ngisho ukuthi kwakusanda kufika ama movies lawa ama Nigerians la sasiwabuka khona ngedisk, yabo. Ngiyaqhamuka ngize esontweni, like laphana there's a street ebizwa nge-St George's eThekwini. So lowo mgwaqo, uma ngekho ibandla kune bar, makungekho indlu yokusontela kune tavern, yabo nje. So amasonto uthothi khona elingapha, khona elingapha, so thina siya kuleli elingapha, sidlula leli lalo mfundisi ngala. Uyaqhamuka yena, uyasibona emgwaqeni-ke siqeda ukwehla emotweni, uyasibingelela-ke, uyasixhawula-ke, useyangibuka, ngibuka emehlweni, ngithi, "Ha, nqo, you impregnated my own daughter." In my own compound. Abomination. Mina ngiyitshela ukuthi uyisholo nje a movie line thizeni, kanti no, yabuya ingqondo lethi ukuthi lo mfundisi wayeyazi lento. Yimo wayengayazi. But akaze ke ngizwe ke esontweni ukuthi mhlambe khona ke eseyithola naye. Cha, angifuni uqamba amanga lapha, akaze, akaze ngempela. Akaze ngizwe. Ungathini nje kumuntu othi, yazi, nginenhliziyo yokusiza Nqobile, nami ngiyafisa ukuqokelela iy'ngane zomndeni, mara manje mangizwa udaba lakho angisazi ngenze njani? Ayi, mina engingakusho odabeni lami, ungalibuki kakhulu. The child was innocent. Yabo. Ngiyakubelievela lokho ukuthi wayengayazi into ayenziwayo. Ngiyakubelievela futhi ukuthi imini wayeshade nomuntu wrong. There are families out there, ah, lokhu nama blended families, uthola ukuthi indoda ikhulisa ngisho osibari bayo besifazane, ishade nomkayo. Bakhona abantu abasanabo ubulungiswa, abalungile, but inkinga lo waya wayonakele, yabo, wayonakele lokho okuxakile. So ngeke size sithi omunye umuntu akangabe sakwenza oku right ngenxa yokuthi kukhona uNqobile ovele kwi podcast ekhuluma kanje. Cha, mina nje ngingasho ukuthi yazi umuntu wakho kuqala. Mina ngathi mangikhalela ubhuti bakhe laba babengixoxela yonke into ebiyenzeka, lathe lami ubese ngazama ithi singane yakithi pho incane kangaka. Kwathiwa kimi uyayithanda vele ingane ezincane, thina sasithi uyamazi. Mina ngangamazi umuntu ebengishade naye, mind you. Kodwa ke kuyo yonke lento, I do remember engitshela esajola engakasindiswa ukuthi wayeyimpilo, wayephila impilo enjani. Wangitshela ukuthi kukhona umama wengane yakhe owakhulelwayo, yashona ingane. Wangixoxela futhi ukuthi wakwalala nodadewabo, wambreak uvirgin. But those were the red flags kwakufanele ngabe ngawabuka, but ngazitshela ukuthi ngingcono mina. Ngifuna ukusho nje kumuntu wesifazane ukuthi uma uthola indoda isuka komunye umuntu, okwazi ayikho into engcono ngayo wena. Lokhu akwenze kulo muntu wesifazane nawe uzokwenza nje kuwe, i-nature yakhe. Mina kwakufanele ngibaleke lapho uma engixoxela yena ukuthi ngabreak i-virginity yamama wengane yami oyi-ex yami. Ngaphinde ngalala nosisi wakhe. Ya, ibona leyo nto leyo. Ngaphinde ngazolala nosisi wakhe naye, ngambreak uvirgin naye usisi wakhe, ngajola nabo bo-two. Ngangike ngivalele mina, ngamkhumbula, yazi, mina lwana engitshela mina ukuthi ngigugile kunaye. Yena-ke ubemdala kimi ngo-11 years, so kulobo budala bakhe wayeyitonqwana ngoba wayedlala ibhola, mina ngiyisidudla, yangibona. So uma uthola ithuba lokungichwenza vele kusho ukuthi uzongigcona ngakho ubududla bami. But yena wayethi kimi mina ngibukeka nje ngimncane, angibona nje, uyangibona ngiyi-fresh, wena ugugile. Wayenenkinga-ke ubududla bami, ngoba ngiyakhumbula ukuthi nakubangani bami sisanda ukuthandana wayenomkhuba wokuthi athi nje mina umkami ngiyamthanda, angeke ngimjolele. Uma ngizwa ngihalela islender ngizonciphisa umkami, uma ngizwa ngihalela isidudla ngizokhuluphalisa umkami. I believed lokho ukuthi hhayi, okusho ukuthi I've got all it takes nje, akunankinga ngami. Only to nokuthi find ukuthi uye futhi oze ekubona ukuthi uyisitufuza. Engibona, mind you, umuntu wesifazane uma ufuna ukumkhetha, qala ubone bonke abantu bakubo, khona uzokwazi ukuthi no, laba bantu labayana ikahle kahle i-elasticity yabo ihamba igcine la, banama-jeans akanje. Mina ekhaya akekho yislender, sizidudla nje sonke. Uma ungabona osisi bami la, akekho nje ku-size 32, bani bani, sonke siwo 40 and above. So ikahle kahle kwakufanele abone lapho ukuthi lo muntu lo akekho nje ilendeni. And wayekulwela ukuthi nginciphe. Ngikhumbula ngisho ngikhulelwe wayethi kimi ungadli phela kakhulu, yabo. Ngangakhululekile ukuba yimina ngoba kwakufanele kube khona umuntu wesilisa onginciphisayo, engimnciphelayo, yabo. Ngangokuthi wayesangithengele, ayisanda kufika lawa ama-tight, yabo, la ma-tight lawa abuhlungu, ayesabuhlungu ngalezi khathi. Lawa ampintshayo ukupintsha, obonayo ukuthi if ujini ungakuneli, uyakunela mase ugqoke le tight, yabo. Wayelwa nami manke ngangayigqoka leyo tight leyo, athi nje awuyigqokile ngani le tight, kusho ukuthi wena awufuni ukuncipha wena. Wangijoyinisa i-gym. Ngikhumbula ukuthi yayivula ngo-5 i-gym, ngangiphaphama ngisho mina ngiyayilalela kubuthongo nje nginabo. Ngangiphaphama ekuseni sengigqoke, sengisho ukungigqokisa into zokujima, ngiyaphaphama sengigqoka into zokujima. Hawu, uNkulunkulu wami, sengigqoka into zokujima manje, sihamba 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 siyojima, yabo. Wayengifuna nje ngiyi-slender, futhi ngangingatholakali nje, angikaze vele mina ngibe yi-slender mina. So wena uma umbuza ukuthi uze kimi ngiyisidudla, manje ufuna ukungenza i-slender, kahle Bawuzombuza leyo kahle nto. Umayiphi? Bazomuza leyo nto phela. Mina ngangiyingane lapha, yabo, anginako ukukhuluma okuningi. Lokho sengingakubuza manje, yabo, manje sengingaqonda ngqo ukuthi hayi, lalela-ke, awuzukunginciphisa lana, ngithole ngimngaka wena, yabo. Sengingakutshela nje ikabhoqo manje, sengingabambana nje kuyo yochithana kwangempela. So yena wayenganako lokho ukuthi hayi, lo muntu mhlawumbe angimiyeke abe lento ayiyo. Cha, azangitshela ukuthi nabakubo kade bengihleba bethi lengane mhla yazala iyovela ibhidlike ibe nkulu kakhulu, yabo nje. Ubone ukuthi uzama konke okusemandleni akhe ukuthi angijike umqondo ukuthi ngilwele ukuthi anginciphe, yabo. So ziningi izinto ezaziya ama-red flags laphayana, mina engazange ngize ngiyinake. I didn't take time ukumazi lo muntu. Ngisho lokho okuncane ayengitshela khona kwakufanele ngikubone lapho ukuthi no, lo akekho right la nala nala. Kwakhona nje ukuthi atshele mina noma abangani bami ukuthi ngizonciphisa umkami mangihalela i-slender, ngizokhuluphalisa umkami mangihalela isidudla, uyabona nje. Khona lokho nje, sifika kanjani ekuhaleleni into ongenayo, yabo? Kwakufanele ngibone konke lapho ukuthi hayi, akekho right lo. So ubusubekezela isikhathi esingakanani emshadweni Ayi, before kahle u-divorce? kahle. Akwangekhona ukubekezela lokho. Yena ngithi phela wangixosha. Angeke ukubize ngokubekezela phela, ngahlala 2 years angithi nidlala ngami makholwa, nithi angithandazi. Awu uNkulunkulu. Asixolele usisinqobile, sasithi siyalungisa sesi. Awu, besithi siyalungisa. Yabo nje, nakhona ngeke ngize ngisho ukuthi ngabekezela because ngangihlele ekhaya kithi, yabo. So by the time ngiyo-divorce ngase ngi-decide ukuthi hayi, wathi ngiyaqoma ke manje ke, noma ngiyayiqomela ke, ngiyayiqhubekela nempilo. So ngiye court nje mina ngihamba ne-boyfriend yami. Before sifika kwi-boyfriend, ngifuna ukuthi sicedelele indaba ka Chomie Bhoza. Ungathini nje kumbukela ekhaya othi hayi, mina vele emshadweni ngingena neChomie Bhoza? Okay, kuyichomi yebhoza. Ichomi yami yafona sekubhedile, yabo. Yathi kimi umyeni wakho ungishiyile, sengizalisile kanje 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 kanje. Ngathi lami angizwanga umyeni kabani. Mina ngiyadinwa mina kabi. Yabo. Ngithi mina umyeni kabani manje, ngisazwanga aphinde. Ngithi mina, hey, lalela la sisi. When I called you ngikubuza ngendaba yalo myeni wami, wathi wena ngihluleka ukuphatha indoda. Ngifuna ukuthi ungizwe kahle. Mawungibona, ukungibona nje, mawungibona eqala, ushintshe i-direction ubaleke ngoba ngizokutrapha, athi angizokushaya mina. Angizokungakushayela into eningi, ngizokushayela ukuthi ukuhlule kanjani wena because wena uthe kimi mina ngihluleke ukumphatha. So umbuzo wami uzobulela ekuthenini wena uhluleke phi wena. Ngathi futhi mangushaya ngizobe ngiscreamela, ngizobe ngifuna nabantu bangangiphazamisi ekuthenini ngoba ngeke ngikhethe ukuthi ngikushayela kuphi. Ngizobe sengikushayela ukuthi abantu abazi ukuthi ngikushayela ukuthi wena uthatha indoda yami, wathi ngihluleke ukuyiphatha, wena yakuhlula. Ngikushayela ukuthi kuhlule kanjani. Akaze ngize ngiphinde ngimbone, yazi mhlawumbe usabaleka, mhlawumbe uyabaleka ngempela mangibona, angazi. It's been years. Akaze ngize ngiphinde ngimbone, but sagcina lapho ukukhuluma. But mina ngingathi kule issue yabangani, ngingasho nje ukuthi abangani bahle babi. Angeke futhi ngiku-condone ukuthi hayi, yiba nomngane oshadile njengawe. Kuyenzeka umthole umngane oshadile njengawe kodwa futhi abe nomona womshado wakho, mhlambe yena akahleli njengawe. Ufisa lowo wakho umshado. So akusiyinto ngempela engathi ithi ungakwazi ukuthi uyinqande. Kulele kumuntu nje nomona wakhe nonembeza wakhe kwangempela. Ngoba uyaba nomngane osuke naye phansi from primary nize niyophuma e-high school, ngoba lona nje uChomi Yebhoza ngahlangana naye sengishadile vele. But ngifuna ukuthi uyaba nemngane osuka naye phansi, ayitshelisa impilo yenu, ngoba nakho benigqoka into eyifanayo, nenza amasitela afanayo, nixoxa ukuthi kuyohlale kufana. Yabo nje, mina most abangani bami esasikhuluma nabo indaba zokushada, abanye abashadanga, akaze bashade kuze kube manje. Mina sengishadele, sobuye siyikhulume futhi leyo kahle kahle. So ngifuna ukuthi akufananwa and angeke ngempela uzothi, "Hayi, I made a good choice ngabangani." Kulele emntwini, kulele kuyena umuntu ukuthi uyakwazi yini ukuba umngane oneqiniso kuwe noyiqiniso kuwe. Mina njengamanje kule era nje ngikuyo, ngisanabo abangani, ngisanabo abangani abangifisela okuhle, ngisaphila futhi nabo. Abanye ngibazi ngisebancane, abanye ngihlangane nabo ngobude bendlela. I guess ngiyombona umuntu ongangifuni ngihappy, ngoba sengiyakwazi lokho manje, yabo. Ngiyombona umuntu oyi-red flag empilweni yami ukuthi cha, lo kumele aphume. So angeke uzukwazi ukuthi hayi, uthi ngenza i-choice right ngabangani or ini. Ayikusinto ongayiprova leyo, not until akugile. Sathane nje ungena ngento encane, ngento encane angagila nangemoto, aboleka imoto yakho ayishayise, kusangabe noma yini ngaphandle komshado, yabo. Ngeke kuloku kuthiwa kuwe iba nomngane oshade njengawe, ngeke futhi kuloku kuthiwa kuwe umngani wakho akuba umyeni wakho, naye uyakulahla yena mngani owumyeni lowo, yabo, uyakulahla. ku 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 ku- kube kuwuye umngani wakho akulahle. And I don't know ukuthi bayithatha le nto yokuthi bakuqhelise kubantu ukuze kusale naye yedwa umuntu, bese kugila kahle-ke, yabo. Wangena enkantolo. Ngizwe uthi ngadivorsa without him. Kanjani, sisinqobile? Ngoba sifuna idrama thina ecourt. Omunye uthi yambheka, ubona ukuthi yabona la kuyabulawana ke la. No, mina ukugcina kwami ukumbona mala ne-divorce, ngangiyomseva ngamaphepha. Kwaba lula futhi very easy. Kwase kukhombisa umqondo usuqala ukusebenza. Ngaya nje ema-ofisini asheriff, ngamfonela sengikhona ngiphethe ingane, ngathi mina, "Woza la uzongibona nengane, wozobona ingane." Nangempela weza. Mefika, hayi, sheriff imbuzo ukuthi, "Uyiphethe i-ID?" Athi yena, "Ngiyiphethe." Uyambona ukuthi useyidlalisa ingane, uyacabanga ukuthi yini le ngibuzwe nge-ID, kwenzakalani. Abese isheriff imseva nje kahle amaphepha-ke, abese yabuza yena uma kuthiwa, "Sign here," ukuthi watholile amaphepha. Athi yena, "Ngicela ukubuza ukuthi awani." Bese ngithi mina kwi-sheriff, "Ngicela ukumchazela mina." Sibuyele-ke back to memory lane. Uyakhumbula ungifonela ngo-12 ebusuku ukuthi ucela idivorce, ukuhleli la sifubeni sentombazane? Iyona-ke le engunika yona. Uyacabanga sengimnika yona manje like 2.5 years later, akasazi nokuthi wakwayicela. Athi mina, "Nansi-ke, iyona le." Iyethuka isheriff futhi, "You didn't know?" Wathi yena, "No." Hayi, asayine. Ecourt sasingekho nesidingo sokuthi abe khona phela, ngoba useyazi uyadivorcewa vele, watholile amaphepha, so wayengekho ke. Azange avele. Azange avele, yes. Nakhona wayecabanga ukuthi angizuqhubeka nalento, ngiyamthusa. Wafonela abakubo, wabatshela ngezwe sengithola icall, sithiwa kade efonile ethi wena uyamdivorsa, ini ini. Ngadivorsa kanjani umyeni wakho? Ngimyeni kabani? Nina ningibukile mina ngiyisilima mina lapho. Ngisengitshela osisi bakhe-ke lapho, "Ningibukile nina ngiyisilima mina lapho, ngiyisilima seninonke, ngiyinto engasile, nidlala ngami ngoba nakho ngafela ubaba. Ngeke ngize ngikwazi-ke ukuthi ngikhulume nani njengamanje." Hawu, hayi, kwaba isikhashana nje yena ethule, ecabanga ukuthi mhlawumbe ukuthula kwakhe, angithi phela le watch ama-movies kakhulu, bacabanga ukuthi mhlawumbe khona iphepha kufanele alisayine. Angithi uyibone kuma-movie vele kuthiwa, "Sign the divorce papers." Ayikho leyo nto, mususayine kusheriff usuqedile, yabo. So wanginikeza like usheriff wamnikeza amaphepha. It didn't even need isignature yakhe emaphepheni. Only time esayina ilapha kusheriff kuphela ukuthi watholile. So mina ngayiqhubekela necourt. So ngifuna ukubuza lana ukuthi after uyile ecourt, wayithola i decree of divorce? Ngiyizohlela ngihamba ne-boyfriend yami, mina ngifuna ukudivorsa mina. Ah, sisinqobile. So Hayibo, ngiqomile girl. Ingahlalelani ingaveli i-decree? Ngoba yini? Ngoba yini sengiqomile mina, ngifuna ukudivorce? Hayibo. Wabatshela nje kodwa ukuthi lalelani la, niyangibambezela. Ngangingamncane kanje kusama ubuswana buncane, kuyisono nje, kwakudabukisa yabo. And nakhona ngiye ngisho mangiqala nje, because ngiyaye ngibhukhweke ukuthi ngiye kuma seminar, ngiyo kuyabantu besifazane, ngiyomotivate khona, ngiyaye ngisho ukuthi I got married at 22, divorced at 25. Ngakuyinto encane lo 25 okhona wayidabukisa nje nanku siyami yazi yabuza nemanje ukuthi, "Hayibo, how old are you?" Ngathi, "I'm only 25." Ngawufaka ngisho only, ngathi, "I'm only 25." Ingidabukela nakhona bebuza ukuthi, "Unesho ukuthi uzokwazi ukondla ingane ngoba uthi ufuna isondlo sengane?" Ngathi mina, "Yes." Kwathiwa, "Unasiphi isiqiniseko?" Ngathi mina, "He drives a nice car." Lahleka ijaji. Ngiyacabanga ukuhlekisa ku serious nje, "He drives a nice car." Bavele bafa ukuhleka. Ukuthi nje hayi, uzoyondla ingane. Uzoyondla ingane amana mina ngihamba ngemoto enhle. But nakhona I think naleyo mpendulo kwase kuwukisho nje, ngangazahle nje ukuthi imoto vele akusiyakhe, so nje sekukukhuluma nje. Futhi nganganandaba nesondlo leso, angifuna kuqedwe nje la. Kuphele. Kuphele la, kuqedwe. Kuphela. So ngifuna ukuveza nje le portion ebalulekile ukuthi manje usubanjwe uboyfriend omusha, ubanjwe ukuqonywa. Uye wahamba waye Home Affairs, wayo-check ukuthi manje vele sengidivorce ngempela? Eh but kwakusalula nokucheck-a, kwakusa-check-wa yabo ngama SMS, lokubhala i-M no-ID number yakho. Yeah. So apparently yena wa-check-a kanjalo, ethi uyayigangela nje, ngoba phela wayithole leyo SMS leyo, ngoba wayesefuna ukubuya, wayesefuna silungise, sengibhalela ama-message ethi ucela silungise izinto, nani nani. Hayi, ngini lonto mina. So wabhala ke leyo SMS yena, ngezwa sengifonelwa nje yilo mngani lo wamngani wekhadi, lo wamngani owangithukela ukuthi ngixoshe ingane emzini wami. Ayikhumbula lowo mngani. Sengifonelwa uyena, "Hawu, usumdivosile, usumdivoselani umyeni wakho?" Wakhuluma khuluma lo mngani, wayethanda, namanje usathanda ukungena indaba zami shem. I hope ayibone le podcast yabo, lizophuma indaba. Amtshela ukuthi mngani uthenga idatha, uhlale phansi. Indaba zami yo, hayi, umuntu esisothanda ukukhuluma. A-subscribe ku Angimthandi ST umuntu Media. esizokhulumayo. Futhi laba abashumayelayo bona ayingeke, uyabona nje, uyabona ukuthi lo iyakhuluma naye indoda emzini wayo. So wangitshela ke ke yena ke, ngithi mina, "Oh, use find out ukuthi ngimdivorceile kanjani?" Uthi, "Hayi, wenze lento ye SMS." So I know ukuthi it did go through i divorce yethu. Yeah. Yeah, before nje sizongena or before ngikudedela nje ukuthi nizoyiqedelela nobhuti omdala, ubaba uDlamini, indaba yokuthi manje usuqomile, usuqoma number 2, kwahamba njani? Amaphi nje amazwi ongasikhuthaza ngawo or onga encourage as umuntu o encourageayo oye wa survive through i-abuse emotionally, i-abuse yokuthi manje ulala ngendlala? What would you say to that? Omunye umuntu angabuka mina, abuke bese ethi ngiyawusaba umshado. There's nothing wrong with umshado, ayikho into wrong ngomshado. Umshado is God's idea, i-foundation nje to everything kahle kahle umshado, ngoba kuthiwa before iy'ngane fanele kube khona umshado, before ibandla fanele kube khona umshado, ukuze kube nomphakathi kungenxa yomshado. So kahle kahle engingakusho mina ikhona ukuthi bangantu bangabuki umshado bese bethi ngiyawusaba umshado. Khona into wrong laphana. Into wrong umuntu osuke ushade naye, i-foundation yawo nalowo mshado leyo. If ever kuwukuthi uqalwe ngendlela e-wrong, if uzoshada nomuntu umshadele ifika nokuthi umi kahle, iyaphela leyo nto, bese kusala nina no-two yabo. If uzomshadela ukuthi unemali, iyaphela nayo. Then what if umshadela ukuthi ukuzalela ingane? What if uyaphinda uyachitha, uthole omunye uyakuzalela ingane, naye uzomshada yini? Angithi izo zonke izathu lezo. So kumele sibuke izathu kuqala ukuthi ushadelani and ushade ungene nge-understanding ukuthi you are actually entering i-covenant noNkulunkulu, uzinikele kulento unoNkulunkulu. Nanokuthi nalaba-ke abaqoma amadoda abantu, ukwazi ukuthi If umfundisi ethandazela i-couple eshadayo, ethi okuhlanganiswe uNkulunkulu makungahlukaniswa umuntu, umthandazo lowo, akusumdlalo, it's a prayer. Take it very seriously, ngoba kusazobuya kuzokushaya, kusazobuya kuzokubhonyela ukuthi kunomuntu okukhalayo. Once wayi-prayer item yomunye umuntu, wokwazi ukuthi woe unto you, akusezi ukukulungela because usuyi-prayer point. Sekukhona umuntu othandaza ngo-12 wathi, "Unkulunkulu, nangu ugeze phi emshadweni wami," yabo. Bese ucabanga ukuthi izinto zokuhambela kahle. Akuhambi kanjalo, akuhambi kanjalo. Akukwazi ukuthi kungakhona umuntu othi, "I will build ngey'nyembezi zomunye umuntu." Manje umshado sewuphenduka ihlaya. Abantu sebethi nje uthi ukhuluma ngomshado, bathi, "We, ungazosichomela ngaleyo nto, akusi achievement." It is actually an achievement, ngoba lokhu kusho ngoba nakho wena ungakaze kube khona i-sign yokuthi khona umuntu okufunayo ngokushada. Awukwazi ukuthi ungathi wena umshado awufuni ungakaze ucelwe umuntu ukuthi ushade, wanqaba, yabo. So kumele sibuye sithi relook into i-foundation nokwazana. Mina I do believe ukuthi imishado yabantu yabazalwane should be revisited. Iyona ebheda kakhulu, iyona futhi e-divorce kakhulu, because kushadana laphana kungaziwana, ngoba kuthiwa kufezwa icebo laNkulunkulu. But then again, angisho ukuthi abantu abajole, kodwa ngifuna ukuthi ngithi take time, umbuzo uNkulunkulu, umazi ngumuntu ozoshada naye, izinto ezikanjalo. It takes ukuthi uwazi ukuthi ku special kangakanani ukungena emshadweni. The thing is a blessing. Umunye umuntu akakudelela akutshela ukuthi it's not an achievement. It's a blessing. Yes, it's a blessing. Akekho umzali ongayifisela ingane yakhe ukushada. Akekho umzali ongafuni ukubizwa nge-mother of the bride ngelinye ilanga, noma i-mother of the groom. Bobabona ngendlela abawuswenkela ngayo uma sekuyilanga. Wonke umzali uyafisa ukubona ingane yakhe i-walk down the aisle nengubo emhlophe, noma ngabe yilezi ezingeke seyigqokwa manje, ngoba sesiyakhathula, sekuyadura ukushada. But nje akekho umzali ongayifiseli lonto ingane yakhe. Singayikhuluma izinto out of being bitter. Mina angifuni uqamba amanga, nginqobile oyishayekele bandla, we my, kodwa ngiya-believela othandweni, ntama. Hayi, ngiya-believela othandweni phela. Nginokuthi I meet the wrong people. Ngiya-believela ukuthi uthando lukhona, ngiya-believela ukuthi abantu besilisa abafani, ngiya-believela emshadweni, ngiya-believela ekuthenini yonke into isebenzelana bengente ngokuhle kwamathemba uNkulunkulu. Mawumethemba uNkulunkulu, kuyasebenzelana. Ngabe ngikuphi kubana zange divorce, ngoba lo muntu besezalise, wazalisa, ngabe manje angikho yini emathuneni? Ngoba phela o-baby mama bafuna ubaba wengane zabo, yayibo. And akamanga, akagcinanga ngalaba abanye mina engikhuluma ngabo, waqhubeka wabazalisa. Ziningi iy'ngane ey'khona. What's worse is finding out, ngoba phela ubesenonkosikazi, finding out now from the wife ukuthi kahle kahle ingane yasisi wami wayimithisa kathathu, okwesibili wayikhiphisa, then wayiphinda-ke lena enye-ke, lena enye khona kwase kuyesithathu kahle kahle i-pregnancy. Uyabona ukuthi uNkulunkulu uyakuyekelela ukuthi ungene ehlazweni, ukukhipha kweliwesi ihlazo. Mina ngangena ehlazweni, ngahlekwa, hayi, ngahlekwa, ngahlekwa, ngahletshwa, ngaba yihlaya, ngaba yisahluleki, but ngiyisahluleki esiglowayo. Amen. Amen. Esisazobuyela futhi Uyayibona nje? emshadweni. Uqalile. Yabona. Uzobuyela yini, sifuna ukwazi? Buzela. Why ungibuza? Mina emshadweni angiyibuyeleli. U-guy othile oyongibuyisela if efuna ukungibuyisela. Eh, So I can't mangaba say. khona othi, "Awu mama, kodwa nali ikhaya lakho." Eh, bayakusho lokho. Hey, yawazi wena, bayayisho leyo nto leyo. Abafana baye kusishela ngemshado. Mina nje futhi ngeke uzungishele ngomshado. Mina ngiyawazi mina. Eyi, ngalokuthi nje ungitshela ukuthi ikhaya lidinga umuntu ozolivusa, ah, udlala ngami. Mina ngiyayazi leyo punchline, ngiyazi kahle. Ngiyeka nje, angikho angry, angikho angry kwangempela, angikho bitter. Yazi ukuthi ngenza kanjani? Ngambiza lo guy. Ebengishade naye, ngaxolisa, ngathi kena, "I'm sorry, I was not the one, because if I was the one, ubungeke uyimithi singanasisi wami, ubungeke ungilahle, ubungeke ungenze lento ongenze yona, ubungeke uze ukwazi ukungifaka kwi-pain ongifake kuyo if I was the one. I'm sorry, I was not the one. I'm sorry umosha inkomo zakho, lobola kahle kanjani. I'm sorry umosha imali yakho, wenza indumezulu yomshado. I'm sorry ukuthi you wasted a lot of time and your energy ukuthi u-investa ngumuntu, uyamshada, uyomenza unkosikazi, kanti I'm not the one, because if I was the one, you were gonna protect me. If I was the one, you were gonna wait for me, ngoba ingane yangitshela ukuthi baba wangi-rape usempumalanga, wena uyokwenza license. If I was the one, you were gonna wait for me ngibuye." Babe sesincane. Yabo, ngoba bese isikhathi esincane singekho ndawonye. Yes, your blood got hot that night, but wawuzokwazi ukuyilawula, wawuzongicabanga ukuthi my wife is not worth it. Yazi, ngike ngabona something eyayithi, "I will never," umuntu wesilisa ethi, "I will never let my wife athukwe umuntu wesifazane olethwe yimi emshadweni wakhe. I will, in fact, I will never bring another woman emshadweni wami ngoba ngi-avoid ukuthi kungathukwa umkami." So if I was the one, wawungeke uze ungithukanise ngentombazane, ingitshela ukuthi ngihluleke ukuphatha indoda, ngoba kusho ukuthi le ntombazane wawuyitshela iy'ndaba ngami. That is why she had the audacity ukuthi angithuke, angitshela ukuthi ngihluleke ukuphatha indoda, ngoba ukwazi ama-weaknesses ami, wena ubowasho kuyena. Yazi, lapho wayecabanga ukuthi yena ngixolisa ngoba he deserves i-apology evela kimi. No, mina I was only bringing back uNqobile. Ngangibuyisa mina, ngangisusa, ngangizinika amandla amasha ukuthi, you know what, ngidinga amandla amasha. I need to let go. I was too angry. I was too angry, angry at everyone. Ngisho ibandla lingasanginakile, lingaboni ukuthi I'm in pain, lingasavumi ngenza ama duties enkonzo, sengihlale ngihleli ngasemnyango ngiyisono. And what's worse is not knowing uma divorce omncane ukuthi where exactly do you belong, ngoba makuthiwa abeza abantu abasha bezonikela, zogijima eka hallelujah no 20 rand, idanse idanse, hey, ziye lapha ziyonikela. Kuthiwa hayi, abezomama, hayi, bezomama bagwabe bagwabe bashine le bayonikela. Wena makuthiwa kuzomama, uzoya lapho, umama kabani, uphi umyeni wakho? Makuthiwa kuza abantu abasha, wena sakushadisa, awukwazi uba umuntu omusha. Makuthiwa hayi, abezomakoti bewundlu, awufela ungayindoda wena, awusumakoti wewundlu, awusuyi-widow. So ugcina uhleli-ke, sidluleke isibusiso Ugcina sakho, uhleli nemali ungazi. yakho, awuzazi to belong ngaphi. That made me very angry. I hated isonto. Yo, ngangayiboni ngisenkonzweni, ngangalifuni isonto ngoba nganginyanya lento yokuthi la kuyodlalwa ngami, sekuyobukiswa ngami lento yomnikelo. Mina ngisakwazi ukunikela i-Mother's Day, angikwazi ukuyibiza ngomama, ngoba phela esontweni ke nalomkhuba uthi u-Mother's Day ibona o-Mother's Day ibona yilaba abashadile. Laba nama-ring. Mina la ngisazazi ukuthi ngiyini, yabo. It was painful. It was On that note, devastating. Sisinqobile, useselapho umuntu othi ngiyakuzwa Sisinqobile and ngiyafuna ukukhuluma nawe, or ngiyafisa ukuku-invite ey'nkonzweni zabomama, or ngiyafisa ukuku-invite wherever uzo-motivate, uzokhuluma nabantu, uzobaqinisa, uzobatshela ukuthi futhi wena usangabuyela emshadweni. Uqalile. Utholakala kuphi, your social media platforms? If you are free futhi uku-share inamba yakho, unga-share nathi. Okay, ku social media nje, ma u-type nje uthi Nqobile Mkhize drama queen, ngeke ngingaveli noma ngabe yiphi, Instagram, uTikTok, uFacebook. Uyabona nje, okay, ku Facebook ke nginama profile ayinqwaba, but ma u-type nje uthi Nqobile drama queen, uzongithola nje. Wonke ayasebenza futhi uzongithola ku inbox, uzongithola. Inamba ngicela ukungayishiyo kwamanje ngoba angikalicingi ubambo. Usushintsha inamba. Yabo, yabo nje, inkingi leyo. So angitholakale laphayana ku TikTok ngikhona, nalapha ku Facebook ngikhona, naku Instagram, even though ngingawunaki-ke kangako Instagram, but u TikTok no Facebook definitely bangithola. Ngiyabonga kakhulu, Sisinqobile drama queen. I think usese usasho nje ukuthi you are a drama queen, singayivalanga that part of being a drama queen. But I believe ukuthi in the next episode nizoqhubeka nobaba Dlamini nobaba ST ukuthi usichazele kabanzi ukuthi why Ngivalele kuthiwa igama. ungu drama queen and also usichazele kabanzi ukuthi ubhuti wawuye naye eHome Affairs naphelelaphi, mhlambe nasala naqhubeka nashada same day, asazi. Nkosi yami. But ke sithi enkosi kakhulu, thank you for your time, mbukele ekhaya. With your host usisi Nomzamo, ngithi enkosi and don't forget to subscribe, like, share and comment. Sithi busuku benzolo.